Amaplani ebesinawo uthini ngawo? Sasikade siplana ukuthini? Asiplananga ukuthi siyohamba siyofuna isaythi sakhe bese uyahamba uyovela ekhaya wena wenzani? Wadibhiza wonke lamaplani lawa ebese sinawo. Manje usuyabuya uza emakhamereni uzongincenga futhi. Ungincengela ukuthini kahle kahle? Yini ongincengela yona? Ngifuna ukulungisa wonke amaphutha engiwenzile. Uzothemba kanjani yena ukuthi Ngeke asalungiseka lawo maphutha lawo. Imali ayisekho iphelile dudu. Ngicela unginikeze ithuba ngizame. Alikho nje ithuba ozolithola, alikho ithuba ozolithola ngoba uhambe unemali mina wangishiya. Ngoba usunemali, mina bengihleli nawe endlini. Mina bengihleli nawe endlini ngikusiza ngayo yonke into. Ukhaya uthi hey mama manje ngiyashoda la awungigcwaseli manje imali sengiyinikeza umfana wami. Ngikunike futhi. Nawe uyakwazi lo. Hayi. Amanzi lapha indama. Angithi wena ububhizi uphosta. Angithi wena wake waphosta wena. Uhle noma wengane yakho uthi amanzi la ke makhona aphinda kwami lento oyishoyo. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke sivakashele ubhuti namhlanje nakanjani ukhona lo muntu special enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde bazame bakhulumisane ngendaba zabo zothando. Ngingazi-ke noma sizokhona ukwamukelana noma cha. Asike sibuke nje ukuthi kuzogcina kwenzeke ini. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo nala usuyakhona. Ngusihle wakwaPlose. Plose. Yebo. Ubani uPlose? Ondeni oshinga. Shinga. Yebo. Oh okay. Kukuphi emakhaya? Emakhaya kuSendwedwe kodwa ngokwetoho sikhona la ngaseChapasi. Oh, all right. Ngicela ukwazi-ke nge-relationship yakho yakudala. Naqala nini ukuthandana? Nanihlanganele kuphi and i-relationship behamba kanjani isanda kuqala? Kwakukuhle kakhulu kona. Azikho inkinga ezitheni engizazikhona. Inkinga ekhona nje kwaba yimina. Mina waba nenkinga phela wenza izinto engazinhle. Iminyaka ngicathi ayiminingi kakhulu. Ungabe mbili nje mthathu. Okay. Sindawona. Oh. Beningakabi nabo abantwana? Ya abantwana besingakabi nabo. Umntwana bengenayo beseceleni. Oh okay. Mhlambe ubusuvelile kwasesi noma ubungakaveli noma mhlambe nahlukana useyinhlelweni ithini into? Akubo bengakaveli saseyinhlelweni zokuthi kuqale senze izinto ezingakwazi ukusimisa kahle empilweni ukuze sikwazi ukuthi noma kuthiwa sesiyabonana kahle ngokuvakashelana ngokwamakhaya siyazi ukuthi sibhalansile. Okay. So-ke yini le eyavele yathi ngci nje yanihlukanisa? Yaqalaphi and bekwenzakalani? Yona into yami ithi ayibe yinde. Inkinga yami yaqala emsebenzini ngisasebenza. Nginoma wengane. Uma wengane unokungifuna imali njalo uma ngiholile useyazi ukuthi ngihola imali engaka. So ufuna ngimfakele imali. Kwesinye isikhathi ayibize ngamagama uthi akule nyanga ngifuna 3000. La endlini ngiyarenta kufanele nginikeze yena umama lana. Nami kufanele ngiyibheke ngigibele ngemsebenzini. So wathi kugcineni waphela umsebenzi. Mekuphela umsebenzi kwamele ukuthi ngiye ekhaya. Okay. Ngingakayi ekhaya ngaqale ngalungisa indaba zokuthola imali lezi zaphuma imali zasemsebenzini ngase ngiyagoduka. Ngumuntu ozobuya siqhubeke neplan kwakumele sithole isaythi sakhe mhlawumbe izinto ezamakotisha. La kanti ohlala khona kwakuyisebenzi njani? Kwakuwumqashi sesiqashile. Okay. Sihlala ndawonye nawe sisi lo ngisabambisene naye. Oh kurenta wena? Sasirenta sobabili mekwenzekile nami ngishayeka ngisize into eyiningi nje bengisiza. Naye besebenza? Ya besebenza usasebenza futhi. Oh okay. Kanti nahlukana nini? Sihlone ngawo unyaka lo esiphuma kuona uphelile. Ngoba sengiqala ukwenza zona izinkinga lezi mekuphuma imali zasetohweni nganyamalala ngangabe ngisabuya kuyena ngomuntu ogcina ngokuthembisa. Hawu, why wasunyamaleliswa yini manje? Cause wasuze wathembisa. Usuhambelani manje? Iy'nkinga zangifica phambili mase ngifica bathini khona lento abayibiza ngayo uma wengane.
Ngamfica impela nje ediniwe uma ngifika ekhaya nami ngizama ukuthi ngiyayithambisela ngokwemali ngoba phela ngiphethe imali. Ngagcina ngiyidedele yonke imali enganginayo. Oh gosh. Bese ngibuyele emumva ngibuya nje sekuyimina. Imali le yaphuma emsebenzini izumbulu. Izizumbulu nje impela sasala kuyena sonke spenda lapha ngithi nami ngifuna ukujabulisa ingane ngoba phela kade ngagcina nayo isikhulile manje. Mhlambe nje plus or minus. Yazwani? Mhlambe isamba leso sasikoba nje. Ulinganisela koba ungasisho sona ngqo but sasijikeleza ngakuphi? Sasijikeleza ngabo 30. Okay. Yeah. So njengoba uthi ugodukile wayekhaya wafica uma wengane wagcina imali yonke isiwele ezandleni zakhe. Kanti uma wengane ubehlala ekhaya lakho yini? Yena kayena umuntu ohlala ekhaya kodwa nje mengigodukile akukho kude kakhulu. Kuseduze. Seduze uyakhona ukubona nezingane ziyakwazi ukuhamba ziyosho ukuthi hawu nangu ubhuti ufikile lapha. Into kanjalo. Okay. So manje uthe wagcina ubuyile noma usufuna ukubuya wenze njani? Njengamanje sengibuyile impela sengingaseChapasi nami ngiyibhekela Okay. amatoho kodwa manje into esisi yangithatha ngifaka la ekhaya usisi lengibambisene naye uNonto wakagwala. Ngisawathe ngiyancenga bandla ayikunzima. Usahleli khona umfice Ayena usakhona. kulendlu le nanirenta kuyona. Yeah. Umfica khona usakwazi ukuyiphilela ngesingaye ayikho into bekufonela athi uyacela ukuthi umuphe yona noma ubehleli nokuthi vele awusebenzi so akakwazi ukuthi angakucela imali. Akona bandla iqiniso umuntu oyimele. Okay. Umuntu okwaziyo ukuyiphilisa. Uyakwazi uyiphilisa ungekho. Uyakwazi ukuyiphilisa ngingekho, uyakwazi Okay. ukuyiphilisa ngikhona nami ngikhona usizo ngangisizo yena. Eish. Manje mubuye la endlini mhlambe indle kangakanani ubuye waphindwa walala naye embhedeni owodwa noma kwenzekeni Kona noma mhlambe khona enye room. Ukubuya kwami ngathola iroom nje eceleni ngase ngiyiqashela khona nami ngoba ngase Wayikhokhela ngesingawe. Yebo impela. Sho. So bulokhu uhamba uyombheka endlini la nihlala khona. Ilokho ngiya nje ukuyomvakashela zama lezo zinto ezincane nami ngifuna ukuzenza muhle kodwa manje inkinga imile ukuthi ebhuda ayikho into esingayenza wahamba nemali la engaka. Iyona inkinga engibhekene nayo impela ngazi ukuthi ngenza kanjani ukuze kulunge. Uke wazama nje mhlambe ukumfonela ekuhambeni kwakho usasekhaya umfonela umcheck ukuthi unjani noma wanyamalala ngalendlela ukuthi awufoni ngisho nanokufona. Ngona bengifona kodwa kwahamba isikhathi ngagcina ngingasafoni ngoba phela sesisithi isikhathi ngiyathembisa ngithi hayi ngiyabuya sokwenza ukuthi kodwa ekugcineni leyo nto angiyenzi yonke. Naye wagcina give up ashuthi manje mengiyela mina mathupha akulungi nakhona. Manje mawufika kuyena uyakuhlafuna noma mhlambe uyakuziba nje akugluthike. Hayi bandla iqiniso lilihle akangizibi ngokwamaplani esasinawo yena usami lapho ukuthi No ngisho ulaka. akanalo ulaka kakhulu. Okay. Umuntu nje impela oyithobile ingakho ngisho ukuthi yena ngisamdinga kuyami inhliziyo yabe khona ngoba ngangibona indlela ukuthi impela ikhona. So uzoyilungisa kanjani indaba yemali? Cause manje ufuna uthando back but uthola ukuthi yena akanankinga nokuthi abuyelana nawe. Inkinga yena inhliziyo yakho mhlambe isahleli lapha ya. Ukuthi okay bese sonke la si right hleli nawe bekuyimina ubeyazi ukuthi okay fanele lale kudliwe la endlini nanoma ngabe kuthiwa bokuthenga ukudla but I'm sure bekupheka yena njengomuntu osifazana endlini. I'm sure bekuwasha yena. Zonke lezo zinto lezo yena uyakunakekela not ngoba nakho ukuthi uyamkweleta ungangizwa kabi awumkweleti ngiyavuma but bese sonke mfethu besijabula sonke la yini eyenza ukuthi manje wena masunemali ucabange umunye umuntu ongasathandani naye uyonikeza yena imali mhlambe bengezwe makuthiwa mhlambe uwenzela ingane izinto but iwele ezandleni zama wengane angisho kuthiwa wasathandana naye Impela uma wengane Noma uyangifihlela asathandana naye into eyenza ukuthi iwele kuyena ngangithi nami ngifuna ukujabulisa oyindodana okay ngoba unganani indodana uno 7 years
Hayi bomdala lo muntu. Kodwa manje Why akakwazi ubungamthathi? ukuzenzela. Angisho umdala. Yes, ukhona nje wena ubaba wakhe. Why bungamthathi uhambe uyomenzela lezo zinto then umbuyisele usumenzelile? Iyona nkinga engifike ngibhekane nayo, akafuni ukumdedela ezenga kumina. Oh, Ufuna okay. mina Ufuna ngikhiphe something. ukhiphe. Umthathe ephi moya ingane? Okay, asikho lapho. Mana-ke, mina ngila ekuthenini uzothini ngale nto le? Mayethi usisi, yes, ngiyakuzwa ukubuyelana mhlawumbe nami ngisathanda ukuba nawe, ngisakuthanda vele, ngiyavuma. But leya nto leyana, lesa sikhala lesiya, Esavuleka. yabona soba kubhekana nenkinga? Kodwa asizame, sihluleke sizamile. Ayibona nami. So wena sona ama-plans sifisa. akho abethini? Mhlambe plan ukwenza njani nje? Ngale nje kokufuna ukubuyelana naye but ithini into yalesa sikhala lesi? Okwamanje ukuthi bengingakabi nakho kodwa ngisengenza noma yini. Okay. Ngizogcina kubuye yena kodwa. Oh, angisho uthe manje uyawubheka umsebenzi. Yebo mpela. Yo, inkinga iyaqala la uthembisa khona. Yabo mhlambe ukuba awuthembisanga. Ukuba nje futhi mhlambe akazanga nanokwazi ukuthi khona imali ezophuma, mhlambe ngabe asikho kule nkinga manje. But ke asihluleke sizamile. Angifuni ukuthi uthathe iblame uzugcinise uyibeke emahlombe akho. Impilo. Kwenzeka izinto uthola ukuthi asiplananga. Uthi uphaphama late, usengila kanjani ufike kanjani la kade unganakile. So angikublame mina, ungaziblame nawe. But asike sizame nje sibone ukuthi kuzohamba kanjani. Ithi ngimlanda. Alright. Ngiyacela ukuthi usondezelene. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So-ke udadewethu uvumile ukuthi abe nathi, ngiyathemba ukuthi mesikhulumisana sogcina siphume la sesijabulile sesi-happy, kuba ukuthi sesiyabuka ukuthi impilo siyiphila kanjani ngesikhathi esizayo. So-ke sike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sibona kunjani? Yaphela unjani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Ngumagwala. Oh, uyigwala. Cha ngilona. Ngiyadlala. Umphephethe. Yebo mophephethe. Uyamazi ubhuti endlini? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngimazele eShapazi. Bekwenzakalani kunini? Besithandana naye. Sihlala Okay. ndawonye emqashweni. Wamgcina nini nje? Ukhuluma nje naye, angisho ukumbona. Ukhuluma naye ukuthi uphila empiloni, kwenzakalani ngaye, banjani ekhaya, uplan ukwenzani manje nje. Umuzwa nje ukuthi ume kuphi manje. Wawukade ugcine nini? Sekunesikhathi eside kakhulu. Angikwazi ukulinganisa kodwa isikhathi sona sijana impela. So ekhulumeni kwenu beniyazwana. Basizwananga ekhulumeni kwethu because uwumuntu owahamba ezobuya wangaphinde wabuya. Eish. So sagcina singazwananga kahle-ke. Okay. Yebo. So ekuhambeni kwakhe uke wazama i-relationship nomunye umuntu noma cha? Cha ngikaze ngayizama. Uhleli ulinde yena? Yes, bengihleli ngilindele yena ngoba ngazi ukuthi uyabuya. Kanti yena uyazi ukuthi akabuyi. Eish. Okay. Ubhalile kuhlelo lithi Love Back, ufisa ukukhulumisana nawe. So ngiyacela nje umuzwa ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Okay. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana naye. Amphephethe. Yebo. Iyaphila ntokazi. Ngiyaphila. Yebo. Ngicela ungadinwa mina ukuthi ngizokuveza kubantu abaningi. Hayi ngoba sengizamile ntokazi. Ngiyabona ukuthi ukukhala kwami mhlawumbe akuzwakali mesisobabili. Nkosazana ngiyakufisa impela ukuthi uphinde ubuye seduze nami. Amaphutha angikwenzile. Sonke futhi sidalelwe wona amaphutha. Sifunda kuwona futhi. Eyami inhliziyo isadinga. Angazi noma ngisangaphinde ngikuthole ithuba lokuba nawe futhi. Ingqondo ibuye nini? Ubone nini ukuthi uyangidinga? Impela njengoba ngisho ukuthi amaphutha ayenzeka futhi sifunda kuwona. Nami iphutha engilenzile libe isifundo esikhulu kimi. Engasophinde ngasenza. Wena mawucabanga nje kulento oyayenza ucabanga ukuthi mina ngingavuma ukuthi ngibuyelane nawe. Ngoba phela wena wahamba kuwukuthi uyokwenza umsebenzi kini wangaphinde wena wabuya. Yebo impela kunjalo. Manje ubona ukuthi mina ngizovuma-ke. Ngoba phela wena wahamba wangaphinde nje wabuya wangabheka emuva. Ngisengenza noma yini ntokazi. Kodwa ungenza ukuthi thina nawe sigcine sindawonye.
Uyabazi ubuhlungu wena owangizisa wabona kade uphunyelwe imali emsebenzini. Wahamba waya le emakhaya kini uyokwenza umsebenzi, wena uyajika awusabuyi. Enye into ebingiphatha kabi ukuthi mangabe wena uholile ubuthumela uma wengane yakhe imali engango-3,000, kwesinye isikhathi leyo mali ibe u-2.5. Kodwa uyazi ukuthi endlini kumele sihlanganise imali yerenti, phinde futhi sithenge ukudla. Uyazi ukuthi uma esemsebenzini siyagibela thina. Kodwa wena ubumthumelela leyo mali leyo enkulu kangaka, usuyajika wena usuthi wena awunayo imali onganginikeza yona. Sekuyaba wena usuyaphinda futhi uyahamba uye emakhaya la kukhona khona yena futhi wena ubufuna ngicabangeni. Yo, Kona okwenzakalile bengingazona iy'nhloso zami. Bekuyini? Nami bengithi Bungizwisa ubuhlungu. cha. Kona bengithi ngiyokulungisa ekhaya. Wakulungisa, wafika wakulungisa wase wenzani emva kwalokho? Kwalunga kona? Kona ngizosho ukuthi kwalunga noma ngingazi. Kwalunga wase wenzani? Wangabe usabuya ngani phela ngoba wena uyazi ukuthi ushiye umuntu emumva. Yini into edala ukuthi ungabe usabuya-ke? Bengisafuna ukujabulisa uNdodana njengoba wazi ukuthi Umjabulisa ngakini. Mina uyazi ukuthi anginankinga nengane yakho. yeah. Nemali ubumnika yona like u-1.5 bengenankinga nayo, but mase ku-2.5 seku-3,000 sekuyimali enkulu phela leyo. Kona lapho Sekuyisinkulu kabili manje leyo mali leyo. Wena usuyahamba usuyospenda yonke le mali. Mina unginika ngisho isenti kodwa uyazi ukuthi mina bengisiza. La ubushoda khona imini obesiza. impela kunjalo ntokazi. Mubuye usuthi awusenamali iphelile bengibekezela. Ngikhiphe emalini yami, ngi-understand. Ngibe isilima mina bengiyisilima sakho namanje usafuna ukuzongenza isilima. Awusona isilimo. Iphi-ke pho imali njengoba usufuna ukubuya, usubuya awusenamali manje usufuna ukwenzani? Njengoba usubuya nje. Iphi imali? Imali yasala kumawengane. Ayibo kahle wena. Wayishiya kumawengane imali, wakhohlwa yimina. Hayi ngoba ngakhohlwa. Mina engishizile nawe, ngashizila nawe. Xakekile usizwa yimina udinga usizo. Uma wengane ubekwenzani? Yabona ukuthi lo mawengane yakho wakudlisa. Awukwazi ukuthi ungahamba uyospenda imali noma wengane ushiye mina ngikho ekubeni ungasathandani noma wengane yakho. Ingakho mntakwethu ngifisa ukuthi ubuyele seduze nami. Ngeke ngikwazi ukuba seduze kwakho. Uthi uma uphinda uthola umsebenzi uyaphinda futhi uthola imali, uyahamba futhi uyangishiya mina. Kufanele ngibe isilima sakho. Cha. Manje uqonda ukuthini? Lokho ukuthi ngeke kusaphinde kwenzeke. Kwenzekile kwaba yiphutha ntokazi. ngiyamuzwa ukuthi ayikho right. Bona impela Ngiyabona ukuthi usakwatini. Ngiyabona ukuthi usanemibuzo eminingi angekho right ngayo. Mina bafuna mangi-understand ukuthi kwenzakalani because wena uthe awusathandani noma wengane. impela ngisathanda. And umntwana wakho umdala and uyachaza ukuthi akaze azabe nenkinga yomntwana. Yeah. So kukhona mhlambe la wake wathi ngelinye ilanga ufuna ukumletha endlini umntwana wanqaba. Usekwanqaba Cha akanankinga impela nomntwana. Inkinga ukuthi uma wengane afune ingane. yebo. Iyona nkinga esinayo le ukuze kuxatshwane kangaka. But uyamuzwa yena ukhala ngani kakhulu. Ukhala ngemali nje egcina sihambe sinoma kanjalo. Amaplan ebesinawo uthini ngawo? Sasikade siplana ukuthini? Asiplananga ukuthi siyohamba sofuna isite sakhe bese uyahamba uyovela ekhaya wena wenzani? Wadibhiza wonke lamaplan lawo bese sinawo. Manje usuyabuya uza emakhamereni uzongincenga futhi. Ungincengela ukuthini kahle kahle? Yini ongincengela yona? Ngifuna ukulungisa wonke amaphutha engiwenzile. Uzothemba kanjani yena ukuthi Ngiyasalungiseka lawo maphutha lawo. Imali ayisekho iphelile dudu. Ngicela unginikeze ithuba ngizame. Alikho nje ithuba ozolithola, alikho ithuba ozolithola ngoba uhambe unemali mina wangishiya. Ngoba usunemali, mina bengihleli nawe endlini. Mina bengihleli nawe endlini ngikusiza ngayo yonke into. Ukhaya uthi hey mama manje ngiyashoda la awungicwaseli manje imali sengiyinikeza umfana wami. Ngikunike futhi. Nawe uyakwazi lo. Hayi. Amanzi amala aphinda ama. Angithi wena ububhizi uposta. Angithi wena wakwaposta wena. Uhle noma wengane yakho uthi amanzi la ke makhona aphinda ngapha lento oyishoyo. Manje ucabanga ukuthi azophinda emela kumina? post utheni? Lokho ngangihambe ngangikhipha umntwana nje beye ngaphandle.
ngangahambile naye uma wengane washutha Wasekuphosta yena uma wengane. angashuthwanga ngefoni yakhe. Kwakushuthwa ngeyabani kwaphela wena owawukade Abeshuthe upostile. ngeyabo Wena owawukade upostile uthi amanzi la ke khona Zafika ayaphindana kanjani uma kwayithombe wengane. mekuthi ayishuthwa ngefoni yakho? Shuthi wathi sendelwa. Ngangifuna iy'thombe lezi ezayishuthiwe nginengane oyesebeyifaka seyifaka nalesi kukhona yena. Okay, so seyifika kanjani ku-status? Eyi, Because wabona esithombeni ukuthi ukhona yena and awazi uzumhide. Bokuthi kuzokwenzakalani? ngangingamhayidi ngoba vele ngiyazi ukuthi angisathandani nalo muntu. Hayi ngeke bhuti ngiyala mina. Ngangilungisa okuyingane lapha. Yes, ngiyaku-understand and umntwana vele fanele abhekelelwe wena because wena ubaba wakhe. Kodwa-ke uma wengane usenzani manje esithombeni kwi-status pho? Ngoba phela yena wahlukana noma wengane. And Why manje kuqonda ukuthini sekuhluthwa uma ngabe- ndawo? Ngisho ukuthi usathandana Uqonda ukuthini uma ngabe uthi amanzi la ake amakhona aphindane Aphindane. futhi ekubeni noma wengane. Leyo caption ayibhalwe ubani? Phela kulozoyithombe kule mposto eminingi ngangingabhali. Mengiphosta mina nawe uyazi umama ngiyaphosta nje isithombe. Pho ubani wayibhala i-caption? Eyi angazi lona kulolo phenyo ngisazoke nami ngiseshe Imake wena ifoni yakho kumanje ifoni yakho ikuphi? kuyimanje angiyiphethe mina iselendlini lo mjondolo esihlala kuwo. Uphila kanjani ngaphandle kwefoni? Washiya ifoni emuva. Angingazi isikhathi sayo esiningi ngoba vele umuntu ebengiye ngiyisebenzisele kuyena sisaxabene okwamanje. Okay, uyabona kodwa ukuthi wena uthi ujwayele ukuphosta nje ingabe khona i-caption. Kodwa leso sithombe leso athi usisiwasibona sasibhaliwe le caption ayishoyo. Okusho ukuthi shoot akupostanga wena. Ampelake. Ifika kanjani-ke ezandleni zomuntu ongasathandani nayo ifoni yakho? Because nakanjani uyazi amantombazane ne-drama. Impela. So uzivumela kanjani leso simo leso? Impela kwaba yiphutha ngoba ngifisa ukuthi kuxazululeke ehlise umoya silungise okuye sesathi siqalile. Usamthanda uma wengane. Cha Ntulikazi. Pho lento oyenza nawe oyenzelani udla imali nayo. Ungishiya mina. Kushuthi awungenza isilimo uthi uyangithanda. Kanti uyazi ukuthi inhliziyo yakhe isasele emumva. Cha inhliziyo yami ayisele emumva. Kushuthi isele awukwazi phela ukuthi ayisele emumva ekubeni ukwazi wena ukuthi udla imali naye. Ushiye mina ngithandana nawe ngaleso sikhathi. Ayithi wena wathi wahlukana noma wengane. Wawuqambela namanga pho. Khomba ukuthi wawuqamba amanga. Ukwazi ukuthi ungayodla imali naye. Hayibo. Uthandana wena Nize noma niyaphuma nonke. awukwazi ukuthi ungafaka u-3,000 uphinde ufake u-1.5 uphinde ufake u-2,000. Yabona bhuti asikuhlanganyeli thina. But sabantu besifazane soba uthula. Hayi ukuthi sihla sicindezela asikucindezeli. But uyayizwa nje nawe lento sisayichazayo. Awukwazi ukuthi awusathanda noma wengane. Niphuma nonke niyodla imali. Wena uthi wenzela uboy. But kuyashuthwa futhi manje. Lezi thombe futhi khona noma wengane la. Kanti wena uthe Ungena awusathandani. kanjani uma wengane makushutha? Ubaba meshutha nengane yakhe mawukuthi abathandani. Ungena kanjani? Ngifuna ukwazi lokho. Mawukuthi uthi yena abasathandani. Bona kwaba yiphutha lelo mntakwethu. Nahlukana noma wengane. Sahlukana ngithi ko-2019. Kodwa nisatshefesa. Cha. You do. Bayatshefeza unamanga. You do. Bayatshefeza. Iqiniso lelisi. If anitshefezi wawuzolwa ngandlela zonke ukuthi uma wengane angeni ku-status sakho. Angisho wena uthi wenzela uboy. Pho usengena kanjani ku-status? Phinde kube khona i-caption enje. Abantu nje abazana nawe Bona izinto iphutha. ezenzakalayo lezo. Bona ngempela ngoba ngishutha kwenziwanga yimina. Okungenza ube mhlampe the one of odadewethu abenza loyo nto ngoba befuna ukubasela yena emakhona. Odadewenu abamthandisisi yini sisi? Kuyenzeka impela kube nabangamthandisisi. Sengihlezi nami ngizama ukuyilwisa ukuthi ayichame. Abamthandisisi bangazela lapho sekwayisha intro ekhaya. Ngoba phela sike sikhulume nje ukuthi bafethu manje sicabanga ukuletha umuntu okanje. Yabo. Bese bethi manje simbone phela. Uveze isithombe ukuthi hayi nangabi yabo. So abasamthandi bebona isithombe bengakazi baze ba Oyedwa wabo nje onalokho kuhlupha ngoba wazi lo mdala ongasekhaya. Manje mebona lo ukaphatheke kabi. yena uthanda loya. Iye. But angisho wena insizwa la. Why bungasolve yonke lonto lesingakafinyeleli la? Inkinga iyona lento engazwakali kahle ukuthi ngapost.
iyona into engazwakali le ngifisa ukuthi ningisize kuyona phela. Uzizwa kanjani ngayo yonke lento? Angikho right, ngizizwa ngibuhlungu nje kakhulu. Ngibuhlungu. Yena uloke ngibangela isicefe eloke efika lapha endlini eloke ezoncenga. Angazi ngoba phela ngiyamtshela ukuthi angifuni ukubuyelana naye. Ukuthi why ke ngilethe la emakhamereni. Ngoba phela ngakucacisa ngakubeka kwacaca ukuthi angisamufuni akahambe ayofa. Bona kuzoba nzima. Yabo uthi uphulile inhliziyo. Yabo uthi uphukile. And sekunzima ukuthi ngithembe omunye umuntu wesilisa manje. Because yena uyiphulile yami inhliziyo. Bekuthiwa lento ibibheke ngakuwe umuntu wesifazane okwenze kanje. Ubungamxolela wena umuntu wesifazane ubungaxola. Kade umnakekela umenzela yonke. Uzocabanga ukuthi basatshefeza noba wengana ngisho. Because oqala yonakala la khona uvumela uma wengane ukuthi whenever ufuna umntwana angakunikezi yena. Isuka lapho ke. Because angisho phela wena usunomunye umuntu awusathandani naye. Inkinga iqale lapho nje. Shiya ukuthi niphumile nonke nashutha nani kwapostwa iqala la khona ukuthi angisho nawo ubaba umntwana. Nawo naye right yokubona umntwana whenever ufuna ukumbona. So why ukuvumela ukucindezelwa ngamazwi athi uma ufuna ubona ingane kufanele ubone nami? Akanaye umuntu wakhe uma wengane. Unaye impela nje. Pho kwenzeka kanjani uvumelelana leso simo leso? If yashada manje bafo, if yashada manje sunomakoti wakho, ne? Lobolile mhlawumbe usesinile. But uzoba nalesi stress lesokuthi njalo uzoshiya umakoti wakhe endlini oshade naye uthi ngoba nakho ufuna ukwenzela uboy izinto sekufanele manje ushiya umakoti wakho uhambe uyophuma noma wengane nize nishuthe kuze kuyapostwa umakoti wakho uzomela lonto emumva ekhaya endlini uphinde futhi awumhide uphinde futhi uzobhala i-status esikanje okay fine asike sithi wena awuyazi i-caption but uvuma kanjani ifoni iziyofika ezandleni zamawengane u-expectane lapho angisho uma wengane yena ngoba nakho awusathanda naye emqondweni wakhe kufanele uba nanokuthi vele njengoba ashiya mina wangizalisa kanje la eyakhona ngeke kumlungele vele uzohleze ekudicilela phansi efuna ukuthi ungaqhubeki nempilo because ushiye yena nomntwana enokubuhlungu enhlizweni yakhe. So I think iyona indlela azibuyiselela ngayo leyo kuwena ukuthi akonele nala usukhona manje but wena uvumelani yini oyivumelayo fanele usisi manje fanele yenze njani manje because uyachaza ukuthi ukhala ngani nokuthi hayi no usuyakufihlela akakufihlele yonke into ikhulumile wayiba phezulu etafula akekho right and wena engabini right kwakhe imbangela uwena and mengithi ngiyakubuza ngalento le wena uthi i-caption awuyazi awazi nanokuthi wengane afika kanjani status sakho awukwazi ukuthi wena umnikazi wefoni la kodwa awazi ukuthi kwenzekeni efonini yakho Wazi kahle nami uyazi. Uyazi wenza mina isilimo. Nje posteka hayi. Wena usayi-check nje i-status sakho efonini umekuthi ukuposte yena-ke udelete-ke awusa-check nje sihambile nabafowethu siyoyishayela ubumnandi sike singayinaki into eziningi ifoni misale endlini isendlini ifoni ngiyibona ngoba sengibuya ngaloso sikhathi shuthi njengoba kade usemakhaya uphumile noma wengane wasushiya ifoni kuyena waphuma nabafowenu naye endabeni zenu ngani bisekhaya Kuyafika kanjani pho kuma wengane? Kwase kuposta abaniki angeke ngazi enganeni kubona kodwa bethu laba njengoba ngike ngachaza ukuthi kunodadewethu impela ohleze ingcelebane nayo mawengane babangani babangani kusola nje bekhula ngoba impela babehamba ndawonye kusho ezikoleni. Okay yazini angisho mbona ukuthi ayikho right okay fine angeke simphoqe ukuthi abuyelane nawe manje but solve ke wena ke esayidini lakho leyo ukuthi umuntu ongasathandani naye noma kuthiwa umngani bakhe nodadewenu buyaqhubeka but wena akungakucindezeli kwi-relationship okhona ngayo kuleso sikhathi leso ilwele lonto ngoba ngempela shuthi ngeze ushada uzothandana nalo ufanele wenzele ufele ngazi ukuthi ungenzela uboy izinto uphume nabangani friendships phinde kupost phinde uhlukane naye phinde uthole omunye leso sicefe nje akekho umuntu osifazane ongasimela akekho ngisho osemathoneni angavuka akutshela ukuthi mina ngeke ngimele le nto leyo sengikhuluma umuntu osemathoneni sewafaka ekudala kwayinaye ngeke azayi noma kuthiwa usesipokwe ngeke azayimela asizwa leyo nto ngesizwe namhlanje ngesizwe kusasa nanini ayizwakali isidala umuntu uma ungasathandani naye akucaci ukuthi angisathandani naye kube ukuthi kunakwa umntana phela ukuhlangabezana kwenu noba uthu so noma kuthiwa akulungi la sengikhulumela nalo oyolandela ke empilweni yakho oyothandana naye ungamcindezeli ngokuthi wena uke wadlula kuphi nendawo athandana nobani
Angisho ubezwe abantu bethi uma ingane inune engafi. Thana-ke wena empilweni yakho, hhayi kweyami impilo. Mhlambe kungenzeka kwabanye abafethu but hhayi kweyami impilo. Uma wengane nje akahlale kwileni yakhe, qhubeke nempilo yakho. Ake asisho ukuthi mzondo, ungamzondi, wakuzalela umuntu ozobiza igama lakho. But akahlale la ehleli khona le kude nabantu bakhe, wena uphila impilo yakho. So uzokwenza njani-ke ngosisi? Ithini into la? Ngicela ukuze esayidini lakho. Uthe awusamfuni, umile emazweni akho noma mhlawumbe uzimisela ngokushintsha umqondo ngelinye ilanga noma kuthiwa awusashintshi umqondo namhlanje basi kuzokwenzakalani kunini noba uthu because uthe umakhelwane wakho wathola enye indlu ka next door urenta khona. So lowo muntu loyo noma inini njengoba echazile ukuthi ukakuvakashela athi uyokhuluma nawe but kungalungi kona. So izogcina itheni into kunini noba uthu umile emazweni akho. Shuthi yena ba ukuthi ufuna ukubuyelana nami, ngifuna leya mali ayithole emsebenzini. Ngiyayifuna leya mali. Hayi ngoba kuwukuthi ngithanda imali, kodwa mina bengimnaye exakekile. Ngimnaye mase ethola imali yena usenamaphiko uyandiza. Uyangibhampela yena uyahamba uyoyidla nabasile. Mangase kubuye leya mali leya. Akabuyele ngifuna leya mali nami ngifuna ucabange ngothando lweni. Mhlambe ngingacabanga ngalo. Ngifuna leya mali nami. Ngiyamuzwa impela sisi ngoba sasinamaplan naye. Kunezinto ezinhle engangiyibona naye ezisho. Nakumina ngiyibona ukuthi hayi cha ngaze ngayimpuntsumane bokusasa. Kodwa namhlanje kunzima. Mina yini engaye ngakona ngayo njengoba ungizwisa ubuhlungu kanje. Ngeke ngakutreata kabi mina njengoba ungitreata kanje wena. Ikuphi engaye ngakwenza mina? Pho into edala ngifuna ukwazi isizathu ukuthi isiphi isizathu esidala ukuthi wena uhambe emakhaya ufike uma usufika ngale ufike ufike ubone ngathi imali yakhe ayimfanele yena. Ubuza lokho. That's why ngithi uma wengane yakho umdlisile akwazi ukuthi angashiya mina endlini ayodla imali nomunye umuntu njengoba ethi imali yagcinisele ngakumaye wengane. Isala kanjani ngakumaye wengane uma ukuthi futhi abathandani? Kuza kanjani ukuthi isale kubona? Mina ngiye ngithole khona ukudideka. Uyasebenzisa izinto ezizozo. Uyaphalaza. Noma ngingajwayele kodwa uyakwazi ukuphalaza? Ngiyakwazi bona. Ngakucelela something ka Black Life Pharmacy. Yayikho inkinga mina ngisiza ukuthi ekugcineni kubuye imali. Because manje understand and ngiyakubona ukhuluma iqiniso and ngiyakhona ukureada i-body language yasho ukuthi awuqamba amanga mawuthi awazi ngempela ukuthi kwaphosta abantu. I can see ukuthi awuqamba amanga uqinisile but mina into engiwarishayile ukuthi how come ungazi kudlule kanjani phambi kwamehlo akho kade ukhona kwenzekeni ngempela uyabona ukuthi awukho wedwa mhlawumbe ayikona namayi angizazi ukuthi kwenzakalani awazi ne angithuki if awazi ne angithuki vele kujwayelekile ukuthi umuntu angayazi into ukuthi kwenzeke kanjani kanti usuke ngekho yedwa angisho ukuthi ikhonto eyenziwe kuwena yes angisho kanjalo ukuthi ikhonto eyenziwe but asike sizameni nokunye sibone ukuthi kuzosibekaphi sokugcina sifike kuphi ngisazi ngithathe iklasi ngikuzame nokuphalaza ngibone ukuthi akukho nezobu angenzeka. Okay Makwala ngiya-understanda ushilo wathi mase enza imizamo ukuthi kubuya leya shubadu leya ima usazoqala ucabange ngokuthi uyambuyisela empilweni yakho noma cha but ngiyabonga ukuthi ufikile ngiyabonga ukuthi uhloniphile wasilalela nje usilwisanga ngalutho but usilalelile ngiyabonga kakhulu. Mbola lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi sigcile kuphi ayi akuhlangani Nkosi yami kuningi inhliziyo ezibuhlungu and into engibambayo ubhuti mbona ngazuthi akazi ngempela futhi and ngibona ngathi uqinisile ukuthi akazi ukuthi kwenzekeni so ngizoke ngikhulume nabaphathi lapha ngiye kwa Black Life Pharmacy ngimtholele into yokuphalaza and fanele simgade mayisebenzisa lento because akufanele simneze yona mase sithi agoduke naye ayiqume endlini mhlamba angayisebenzisi sizofanele simtholele iroom lakhe ahlale khona kube khona umuntu ozomgada ayenze lento and phansi kwabalaphi bendabuko esisebenzisana nabo uyena umuntu ozokwazi ukuthi amsize ayenze phambi kwakhe because ngiyabona ngazuthi kuningi nokunye kusayokwenzeka ngelilanga mefanele achaze ngakho athi angazi mina ukuthi kwenzekeni and ubona ngempela ukuthi uyasukelwa akazi lutho ngempela and uyombona umuntu uqamba amanga uyabona lo ubushaya lo kodwa yena uyamazi akayazi ngempela lento ekhulunywa ngayo so I think kufanele asetshenzwe mhlambe ngesizulu uqala kuyima sibone ukuthi kwenzakalani ngokulandelayo ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare ngithanda kakhulu bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuze uthole abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.